Bafowethu kunalensizwa le ekuthiwa uKelvin ayibengazi yazi lensizwa le ekuthiwa uKelvin inkosi Malanga nje iANC ngiyakhumbula ikhuluma ngonyaka odlule ithi abantu abanikeza ithuba iANC ayisiqhumama impela yasutha lensizwa la ayi ngithukile nje mangivuka izolo ekseni ngivuka ngoWhatsApp engusendeliwe ebhalile la ebhale khona ama allegation ngo General Nhlanhla Mkhwanazi ngasho ngathi ye yaqala inkathazo hayi iqalile inkathazo hayi mangithi ngiyabona impela inkosi Malanga ishoshovu seANC hayi ngase ngithi ngiyasesha ngiyayibona ukuthi hayi impela khona lapha eshuthe khona noNkosi Malanga uSenzo eshuthe khona nomnumzana uSenzo Mchunu uminister lo samisiwe uSenzo Mchunu ayi ngabona hayi impela hayi inkosi Malanga uqeqwe leANC ngabona ama allegation ayo akasithemba ukuthi inabo ufakazi ezoqhamuka nabo ngoba iyona futhi eyicelelayo ukuthi iyafuna ukuya kuMadlanga ifuna kabi ukuya kuMadlanga manje mangibheka kuyenza isensanyana kancane ngoba kubantu abakhishiwe umongameli ukuthi kwilist abakhishwe umongameli after thole that interim report kuyayenza isensanyana kancane ukuthi akafakwanga uminister uSenzo Mchunu kwilist kubantu kufuneke baphenywe nakhumbula ukuthi kunabantu okwathi wafuneke baphenywe uLokhuzana uminister lo wesikhashana umnumzana uKhathale funa ukuthi akhethe icabinet nama abantu i-task team abantu abazophenya ukuze kuboshwe wabhala amagama abantu kodwa akabanga khona uShadrack Sibiya akabanga khona umnumzana uSibiya mahlayeni sekuqhamuka manje ibhomu lomnumzana lo uKelvin oseqhamuka eseshama allegation ukuthi uwayizama ukubulawa kanjani amaphoyisa aseThekwini and umnumzane usebenza uthi uGeneral Mkhwanazi usebenza nama private security okusho ukuthi imbangi zakhe lama private security ngoba phela une company ama security impela enkulu ebeseba ne logistics company enkulu nama truck nje amaningi uphinda futhi uthi usebenza futhi akasebenzi kuphela nama private security uthi usebenza futhi nama taxi bosses uyambuza kusisi lapha kwabendaba uthi obani lama taxi bosses okhuluma ngawo umnumzana wathi hayi manje angazi ukukhuluma awukwazi phela abafowethu ukukhuluma ngama allegation ubungenabo ubungeza ukuflowa nezinto ebese uqhamuka ukuthi ufuna ukuya kuMadlanga uyazi bafowethu kuMadlanga sasilindele uBrown Mkhotsi ababebukeka beshisa nabo sithi beza nezinto eziphathekayo kodwa basiphathela ngalutho uBrown Mkhotsi kuze kube manje kwaphinde kwaqhamuka futhi uBrown Mkhotsi omhlophe oPaul O'Sullivan waqhamuka ngaphethe lutho sekuphinde kwaqhamuka futhi omunye ofana nse noBrown Mkhotsi uCalvin umnumzana uCalvin naye akasiqhamukeli nalutho siqhamukeke awuzeleke mnumzana Calvin nobufakazi bakho obushoyo ungaqhamuki nama allegation uwabhekise kumnumzana uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi ube ungaphethe lutho ngoba manje lokho eniqhubeka nezinkinga kodwa nisizana nezinto engaphethe lutho iIP uqobo lwayo la kwafakwe khona amacala nakhona kweIP akukho lutho thina sithi nje phambili ngoGeneral Mkhwanazi phambili General Mkhwanazi is us and we are General Mkhwanazi so kasizweke ukuthi how far can you go wemnumzane uCalvin